Everyone guys, nginamukela ku vlog yami namhlanje. Friday semsebenzini kuyabanda. Asambe no feeling zokwazi ukuvlog emsebenzini nafula amaklanta azovuma ukushoot because ngithanga vlog lapha sengizovlogana. Mangabe ngingeke ngize ngishoot. Oh Jesu lo muntu ngivuka nto. Hi guys, ngifile emsebenzini and ngikhathela ngishesha. Ngilalele i-EP enje ka nomfundo mo, it's so good. Oqala ingoma engithanda the first one and le yakhe no Simi no Sandal Musician. Manani kumele ngenze iphondo ngine client ngo 8:30 njengamanje kuzoshawa 8 and angidlile. Ngine client back to back until 4. So it's either ngiyadla or ngenze iphondo. Iphondo khona client lizofika ngo-12 elami lelo client lizokwenza iphonda ngiliqedile. Wow sengidecidile ngizodla ngibe ngisebenza ngizohlala esitulweni sami futhi ngizodla so la ngifake i-muesli, i-yogurt, chai seeds no banana. Ngizobe ngidla ngibe ngisebenza because ayikho into engizoyenza vele manje. Ngiyenzani wena if bewumi bewuzowenza njani? Guys, we are done with iphondo. Sengizolikama. Guys, we are done with iphondo. Sengizolikama. Ngicela lami nithi ngaphandle. Nokudla sengiyaqeda. Bese laqala kahle ke lolu suku. Ngiyaqoma, yafuna uzenza wena.